Uphiko lwezindaba zabesifazane enhlanganweni yezizwe i-UN luthi wonke umuntu kumele azikhathaze ngodlame olweyamaniswa nobulili. Loluphiko belunomhlangano nomnyango wezabesifazane, intsha, abantu abanokukhubazeka kanye nezinkampani zomshwalense ukuzokelulwa umkhankaso wokulwa nokuhlukunyezwa kwabesifazane i16 Days of Activism. Lo mkhankaso usuzoqhubeka unyaka wonke. I commit to ensuring safer communities for women. I commit to building a safer future for our children. I commit to being part of the change. I say enough is enough. Njengoba uphethe umkhankaso wezinsuku ezi-16 zokulwa nodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane, abantu bakuleli lizwe bafunge bagomele ukuthi ayipheli impi nalesihlava belula izinsuku zalomkhankaso. Abesifazane be-UN, umnyango wezindaba zabesifazane, intsha kanye nabantu abanokukhubazeka babambise nemikhakha ezimele ukulwa nalesihlava. Through our research, we found that women abuse in South Africa is a burgeoning but a complex issue that requires a multifaceted approach to address the underlying attitudes, beliefs, practices and systems that condone, justify or excuse. Umqondisi wezindaba zabesifazane ku-UN uthi ukwelulwa kwalomkhankaso kuhloswe ngakho ukuveza ukuhlukumeza ngesikhathi okwenzeka ngaso. The 365 days campaign is about sustained attention because people, if women are being beaten up, nothing else matters. Whatever other success we have, if many of us cannot go to our homes and relax, if many women and children meet their death in the hands of their loved ones, nothing else matters. Ikomiti lesikhashana libheke ukulwa nodlame olweyamaniswa nobulili kanye nezinhlaka zomphakathi bathi kufanele kungabekezelele ukuhlukunyezwa kuyo yonke imikhakha. But what is required from all of us is authenticity in how we deal with gender-based violence in this country and femicide. That we cannot be selective when we get to know who the perpetrator is because it's someone that we like, the narrative changes. I'm glad that we're extending the campaign, and I hope that it really visits the public imagination, that it's all over our billboards, that it's all over our televisions, that we really start seeing a realistic change. Ukuqala lo mkhankaso kukhonjiswa amagama ezingane kanye nabesifazane ababayisisulu sodlame olweyamaniswa nobulili ashicilelwe esakhiweni eside kunazo zonke e-Afrika.